Chapter 17. Ngifuna ukuthi ulalele la. The word of God is God. Say the word of God, The word of God is God himself. is God Himself. God is his way. God is His way. You cannot separate You cannot separate God from his word. God Now I want to fix this. My Incredibles, le bone matla a maholo here than any other. And that thing made you to miss God. The children of God don't seek miracles. Don't seek signs and wonders. Signs and wonders are seeking the people of God. Mehlolo le dimakatso di batla bana ba Modimo. Ke re? Di a ba latela, di a ba mathisa. O situationeng ya tlala, o situationeng ya komello, o situationeng ya ho hloka. Ke ntho e Modimo a batlang ke etsa hona tje. Ke reng? O situationeng ya tlala, o situationeng ya tlala. Dintho tse ngata tseo di kopanyang di a kopana, di qhalehe. Amen. But jwale ho na le ntho e Modimo a batlang ho e etsa. Verse 2 e re, the word of the Lord came unto him, saying, the word came. A prophet went and stopped the rain, made fire to fall from heaven, get into the situation e leng hore tlala e leng lefatsheng ka baka la hae le Modimo. Ya mo affect. Did you know ezinye izinto esizenzela uNkulunkulu kunesikhathi lapho zisilambisa khona. Kunesikhathi lapho silahlekelwa izinto. But kubalulekile ukuthi all the time in the midst of chaotic situations you hear from God. Ngiyabona kubadingi. Ngiyawuzwa umoya obandayo. Azange ngithi kube dingi. Azange ngithi kungena umoya obandayo. Something is happening in your life. Yonke into ofuna ukuthi yenzeke fanele ufunde ukuyisho. And angeke uyisho ungazalwanga ngezwi. You must be born of the way. Say, I am born of the word of God. Ngizelwe ngezwi likaNkulunkulu. Ke tswetswe ka lentswe la Modimo. Say it again. Ngizelwe ngezwi likaNkulunkulu elinamandla wokudala eladala izulu nomhlaba. Na bangathatha yonke into bangathathi izwi ngaphakathi. Lezwi lizodla inyawo. Lizodla abathakathi. Lizodla amadimoni. Lizodla inyama. Go thee hence and turn there, and turn thee eastward, and hide thyself by the brook Cherith. That is before Jordan. Hide. Ho na le nako e Modimo a sa batleng hore o tswe. Hona jwale Modimo is hiding us here. Ho na le nako e Modimo a ne ba o behe ka hara a beautiful building. A ngeke o ye mosebetsing o serious. A tla o pata hore o ko tshewe hanyane. Hobane o lokisetsa ntho tse kgolo. Amen. And it shall be that thou shalt drink of the brook, and I have commanded the ravens to feed you there. O re Modimo, I have commanded. Ho na le dinonyana tse leng makgwaba tse jang ditshila, but di instructive. Ho na le batho ba seng right. In prison, I was protected by the murderers, by the killers, by the drug dealers. He commanded them. Nabangisa ukuthi ngiyobulawa ngiyotorturiwa. God had commanded them. But he didn't tell me. Di ngata ntho tse etsahalang bophelong ba hao. Tseo Satane o bontsha the end that is bad. Ntate Mporo o na le hore indaba esekugcineni. He has instructed. That's why fanele ngaphakathi kwebandla nibe nothando. Amukela umuntu omusha ongamazi. Mhlawumbe uthunyiwe. Learn hore o se ka tshepa mosebetsi o sebetsang. Learn to trust in God. He always has a way that you don't know. Ha o le moruti stop o sheba ka hara kereke gore yo batho ba leng mo o shebe dikoloi tse leng ka nto re ha ona monehelo mo kajeno. Ha ya tla. Ba neletse. There will be that way or ah akunamnikelo namhlanje. Why fanele ngishumayele the best message? Kanti uNkulunkulu has commanded the ravens. Brought him bread fresh in the morning. How does ravens bring fresh baked eggs? Who baked the egg, the bread? Right now we are heading in the direction. We are sailing in the direction where only Jesus can bring and make the impossible possible. Nakasabambelele loko ka nako engwe modimo o thusa batho ba itseng ba neela haholo ko kerekeng and then it's a brook o fihle nako e ba tsamayang it dries up o fihle di-opportunities tse ngata tse ngata di-gig tse ngata di-engeng tse ngata di dry up because modimo ga batle re tshepe di-source o batla re tshepe yena. When it dried up, God spoke again and said, move. As God leads me, batho ba di-drugs, batho ba alcohol, batho ba curse, batho ba kulang, batho ba jwang, I follow that, follow with me. And as you follow with me, with your resources, and God knows what you don't know. He says, I know the plans I have for you. And there will be this voice, bheka uba broke more. Ha fihla Satane kelellong ya Elijah, bona o stopile pula jwale wa lapa. Wa bona you are stupid. God says, go there, there's a brook. Har, there are the ravens. Dinonyana tse ditshila tse jang ditopo. But that day it's a mosebo. Ha re tshepile tsona, a se ka mo jwetsa Modimo ka di nyamalla. All right. Look into verse 8. A re tsamaya jwale. The word came again saying, arise, get thee to Zarephath, which belongs to Zidon, and dwell there. Behold, I've commanded a widow woman to take care of you. That woman's purpose was one, to take care of the prophet. Ne se o interceder, ne se o rera. You can sit down. It was to take care e ba re tang ke Modimo. O ya ba utlwa batswadi yo. Nna ba nnahanele ntseng ke ena. Mosebetsi ke batla o understand the church. Ha re na role e tshwanang. Ke reng? All these things tse etsahalang, there are people who are behind nna. Ba neelang ka di-thousand, 5,000, 500, 200. If o hira motho hore a yo bolaya motho, ke mang o bolaile motho? Ya mo hirileng. Ona ke mosebeletsi. Ba kopana ba le babedi. Ha ba tshwarwa, tlamehile ba tshwarwe ba le two. Ke common purpose. That's why ne re tshwerwe rona ka kidnapping. Because ne re tsamaile kaofela re lo kidnappa bana. They had to arrest all of us. It's common purpose. Le ntata bana. Ba mo release later, but le yena na sa tshwerwe for what? For kidnapping. Jwale tlamehile ba re patale. They must pay all of us. It's a common purpose. Nna se fuwe retirement. I'm going to get millions from the Department of Education. Hallelujah. From the state, from SAPS, from these three families, because I'm going to sue them. Look on. From ANC Youth League, from COSA. Hallelujah. Hey, Abasator Pata. From the media houses that reported lies. Amen. They must pay. Ha o bona ANC e ntse e reporta ngata, e itokisetsa hore thupa ha e tla. You can't spread lies and defame a character. But all these things tse ne di etsahala, Modimo o ba laetse so that ba kgone ho mfa tjhelete ya retirement. Modimo ba bone hore jwale motho o ya ho 60 years. So pension ya hae e tla hlaha from this. So uNkulunkulu unecebo ngezinto ezingayenzeki kuwe, kunecebo, kune-reason. Modimo o tsebile hore nna ka kgona ho fa Vincent million, 2 million, o tsebile. A re ha tsamaya e Boksburg. Yena na sa tsebe hore e lo lata tjhelete mo. Nna re wa thusa. Jwale bona ke a thusa, ke ka hara mathata. Ha ke ka hara di-million. Nna o lata di-million. O ska kopa ho Modimo because ha o araba, o tlo lla o morwadi. Ngoba ekugcineni awazi ukuthi uNkulunkulu uplaneni. Le nyawo phela lokudaba uSathane anifake kubo. Nalabantu ababenithakathi, uNkulunkulu wayenenhloso. Ukuthi maniqala nifakaza manje untate atshintshe abantu kulezi zinto, nibe yipart yale program le. Ngoba izofaka imali. Niyosebenza nibe yiface ye-change. Abanye batshintsha bangaholi, nina niyoholela ukuthi niphumele kuma-drugs. Because niyosebenza ukutshela abantu ukuthi kuyaphumeka la. Ngaloko kufaka kudingeka abantu abazodriver, kudingeka abantu abazoyenza lokhu nalokhu. So i-ministry into abangayazi abantu ifeme ngokwayo. Kudingeka ama-sound engineer, kudingeka i-marketing, kudingeka promotions, kudingeka branding, kudingeka uku-organize. It's a very big thing. Into attract abantu abagcwala i-stadium. Into supply ama-merchandise. Thengiswa izinto lapha, thousands of people. This is big. Ba bang baruti ne ba rapela mahala bo sebolai. Jwale Le tlo rapela le patalwa for ho rapela. O romelwe ho thwe moruti tsamaya o ye mo le tronkong mo le o bua le batho bale. When you speak, because it's a program. A ke tsebe gore la e bona ntho e kgolo ka ka. Se ka sheba dusty e. Gold e tholwa kae? Dusting. Diamond e tholwa kae? Dusting. Dijo tse re di tholang di thola kae? Dusting. Ntho tse serious di tholwa dusting. Kaofela re batla ho dula diofising. Now there is a woman wa mohlolohadi. This widow collecting sticks. She didn't see any vision. She didn't hear any voice from God. Yena o fihlile ntho re collect sticks and eat and die. Cook and eat and die. Drink that last water. Ha roa the prophet comes and says, give me first. I answer the way the prophet spoke. A nka bohobe boo a mo etsetsa moprofeta a re itse ha a ja the prophet said there shall be no lack of food. A bua lentswe fela, the word, only the word. And there was no lack. Is somebody hearing me? Amen. Whenever the prophet speaks to you, find something. You know, malome wa bo revival, mosadi wa hae, ha ke o dropa bana ba bang ba tjhakile mole. A nkopa hore ke kene ka tlung ke re ya patlo ke ene mare please ke ene ka dula fatshe a re la o ka nka e ja anything here. A re nna ke na tsa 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 leng teng mo di conflict tsa di family a ke kena ke batho kene but ke batla ho bolela ntho ke batla ho hopotsa. Do you remember o kile wa bua wa re ntho e nyane ntate wa mo sebetsa mosebetsi o, it's time for it to be renovated, to be extended. Ka leo a ke sa hopola. Yes, you did. And a prophecy e leng wa e bua, declaration e leng wa e bua, ke ile ka bua le ntate. The man is working but nothing was happening. A re as you see ntlo ena e tletse, e le ntlo di feta kaofela, ke mantswe a tswileng ho wena, or it's time. And again, let me tell you something. What happened? I was 10 months pregnant. That's what I also. You prayed for me. The very same night, day you left, I came back. No, Samantha, ke mang ngwana wa teng? Ke mo lebe. O na le bo 14, 15 years. O na le bo 15 years now, moshemane o. A re Thabang. A re Thabang ke ngwana hao. Ka re, yeah. I forgot. A re, that is why to me in this house you are very important. That's why I came when you were arrested. And God said to me, diphanga tse no ba bua ka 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 tsona ntho e fitlhileng fela gore ke tsamaye ke o bua ka ntho e ke kgone ho lokoloha o kgone ho lokoloha gore diphanga tse ke tsa ho kotula which means ka ntho e ho na le kotulo e kgolo e tlo hlahang. A re I told revival o fihlile mo kopa metsi ka mo jwetsa ka le ke ka re support-a ntata lona. This is a great harvest. Ha ke re ke mo. Ubala ntho tsa bo 14, 15 years back. Ha ke di tsebe nna ntho, I don't remember them. A re that's why I came and then o tletse mo court. A ka kgona, but now I came because of that. I remember. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Malome wa bona le mo ba nwa ka ntle, a nkenya ka tlong ka dula le ena. Bomme ba tshwere diphiri, a re ba tseba mo ntlong. That is why le ntate, he will never say whatever. Le ena bua le nna, o tlana re ntate, o mpitsa ntate moruti. Is somebody hearing me? Amen. Are please eat our food. Please eat something here. To me, you are a man of God. I don't, I don't, well, how do we relate in the first place? But to me, you are a man of God. And you're entering here. Gave me a child, gave me this house. So it depends ukuthi wena ungithatha kanjani. Abanye abantu once wajwayelana nami ngiba umuntu nje. And once a prophet sees being a prophet in your life, you cease receiving a reward of a prophet. Yabona mama ukuthi uhlupheka kanjani. When the prophet comes into your house, noma ungenalutho, uyabheka ukuthi noma kune noma kune rand, noma kune 10 rand, noma kune 50 rand, uthi I'm giving to the prophet. Imali ivula imali. Le mali lezi ngithenga utshwala ngazo, ngithenga inyawupe ngazo, you get something. Uyakhula manje from just being sehole, seo-receive-wang, seo-raise-wang di-funds ka tsona. You become an heir of the kingdom. You become the child of the kingdom. You want to do something. Ngizokhuluma naye ukuthi nje akangivakashele lapha e-Home of Wonder. Nakafika bese siyashuka. It's very important. Abanye fanele ancenge umuntu nge-testimony. Uze esontweni uzothi anginamali. Mina nginikho. Nangu umfazi womfelokazi gave. And when you do, you must not just, you must speak to your seed. And say, God, I gave this, I have nothing. I'm trusting you. Amen. Ke situation e bara ke tseba ba tle ke tla ba patala. Because ho na le ntho e tlamehileng hore e etsahale. I'll pay for their transport. Amen. Ka re ba organize mme ke a re no ntate, ke tle ka re no, don't pay. Ne ke sa re wena o pay, ne ke re o share, no ntate, don't pay. I'll pay. In the ministry we have but ba tlamehileng ba lwana hore no, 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 ntate cannot do that. Yes. Amen. He can't take my, because when the prophet gives spiritual and start giving material, he's blocking. There must be people, we must work as a team. There must be something that you do. Ama mistakes engiwayenzile ukuthi ngiyanikela ngivimba nabantu ukuthi banganikeli. So sazothatha umnikelo. Umnikelo wakho usave imiphefumulo. Abanye imali zabo zichitha igazi. Kufa abantu. Lo gcobo lolo lehlile namhlanje. Iduduza indawo yotshwala nama-drugs. But God is doing something new. Noma abanye banga-relapse, nibakhulekise. Ninga-give up kubo. Because this is how it's going to save your children. This is how it's going to save your life. This is how it's going. There must be something that we do. We must fight. The church, we are the only church. The church must make a difference. Hallelujah. Not njengobuhle be-stage, not ngobuhle be-building, no, not ngobuhle bokugcoka. Amen. Ngobuhle bokuletha change in the society. We are the church. Amen. The church must make a change. Amen. We must make a change. Are you ready? Are you ready? Are you ready? Amen. Hold your seat and talk to your seat. One ntate organized and said, I will bana ba ka ba entse mo ka re noma ke na le yona ntho e ko ntlong. Let me bring those things. Doesn't it make a difference? Is it the same? Yeah? Makuthathwa umnikelo fanele uvule inhliziyo ungabheki ukuthi mina njalo yini. UNkulunkulu unento enkulu afuna ukuyenza. Sihamba ngokholo. Noma singayiboni into esihambelayo, noma singayiboni into esiyenzayo. But believe you me, church, there is something big that God is doing. Amathambo ayahlangana manje. There is something big that is there's a great anointing, there's a great power. There's a heavy rain that is coming. Modimo wa tseba komello e tlang. We must believe. Inkulu into ezayo. Nna ntse re sebetsa, ha hona niks e re e bonang. Don't curse. Don't allow your mouth to say ha hona niks e ntho e Modimo a e etsang. There is nothing. You have given. Ha o so sa batle ska bua. Don't complain ka ntho e ntshitseng. O ska hlaola peo o e jetseng. Thola fela. Ngoba izinto esizikhuluma sikwatile yizo ezimilayo. Noma kungasala oyi-one phakathi kwalabantu ozoshintsha, kulungile. Ngisho ukuthi akekho noyi-one phakathi kwalabantu ozoshintsha. Yema, phakathi kwenu nonke akekho oyi-one ozoshintsha. Khanda libheke phansi kodwa kuyasetshenzwa. At least nisurvivile for a day. From ekuseni kuze kube nesikhathi ungadakwanga. Isimanga. On a Sunday. Ungakaphuzi, ungakabhemi ama-crystal namanye ngalesikhathi. It's a miracle. Uduma ikhanda kodwa uyibamba. Lize liphele omunye wathi hey ngathi usho mina baba umbona. So ngizothatha umnikelo. Angisamaye ngifuna kushutwe nje yonke into ekhona ishutwe le progress le. I-video frame awunayo. Eh? Ke eng? Ha ntjwetse motho hore we are live. So this is big. So when you give, you give. Akangitsheli ukuthi ngilive lo muntu. But akusenandaba. Ngiright ukuthi ngeke ngikhulume ngomnikelo ku Facebook. Uma sinikela ngicela nenze Nonke abaseduduza imani la nje nishiye icathulo nime nje nami la. Bonga uNkulunkulu. Azibekeni la. Hayi lapha entabeni. What God is doing. Sifana namakawusa. So whatever God, what God is doing, into uNkulunkulu ayenzayo. Unganyatheli lapho khiphele. No, it's fine. Okhonayo uyakhona, ungakhoni it's fine. Angeke abantu ba batshintshe bonke ngesikhathi esiyi-one. We have stood up. Isn't it a miracle ukuthi uhleli isikhathi sengaka ungakabheki? Eh? Khuluma uboneni uzweni namhlanje. Angizwele ushintsho ngathi khona into esukayo emzimbeni wami nje. Ngizokhala lapha uzibamba inhloko. Nesikhathi singakanani ubhema inyawo? Hayi 2014. 2014. 2014 until 2025, how many years? 11 years. 11 years. 11. So, masuyi-professor inyawo. Unyawo. Undlula nama-professor wena. Umuntu onama-degrees amaningi, nama-honors amaningi, nama-masters, uyini? Yebo. But lezi ziningi kakhulu. 14 years, 11 years. Shaya nama-doctorate, ushaye zonke lo muntu. 11 years. Isn't it a miracle ukuthi kuzokushaya lesikhathi lesi? Ngoba ngabe seyilwile nawe manje and inqobile. Kuzosa namhlanje ungayibhemanga. Ngizobona ngamehlo. How does it feel ba? Ah, mina namhlanje angicabanga mama ngiyakuphathi mina ke ngiziva ngumuntu sipho usesemncane ngathi ngiceda kuzala. Ngathi uqeda kuzala. Yebo, ngathi anginasono. Awunazo. Angithi uma usumvumile uJesu lithi iBhayibheli uyisidalwa esisha. Okudala kuyandlula. That's what has happened about you. Oh yes. Wena, Ngizalwe kabusha. ha? Ngizizwa ngizalwe kabusha. Uziphi uzalwe kabusha? Akusisimanga kuze kushayele lesikhathi ungakadakwa. Kuyisimanga. Ngizalwe kabusha. Uzalwe kabusha. Mama wena uthini? Hayi mina ngisho amabhande kaSathane angibamba. Alwa nami ukuthi le nto oyenzayo uyenzelani. But ngiyabonga ngesidalo esisha. Ayakhuluma. Kuthi uyenzelani? Uyenzelani? Kade besinawe kuleli. Mase uyaphuma kanjani? Oh ayakhuluma lama voice. Manje uzothini? And bocishwa kuvimba namhlanje. Ngisidalo esisha sikaNkulunkulu. Usazobuyela. Angisaphumi. Sengiyekile lokho. Uyekile. Aseke bakhoza. Dala ngizama ngiqhubeka, dala ngizama ngiqhubeka. But namhlanje ngizibona ngumuntu kulesi. Estradeni sakhe uyaziwa uyathukana lo mama uyalwa. Kodwa soloko ngifikile manje. Akusenakuthukana. Akusenakulwa. Ifamily mbizela ifamily meeting bambangisa izinto zangathi mama yiza. Yebo, yazi uncenga umuntu ngiyathi ngobaba umbholo ngathi ngicela ungajabulisi izinto. Akuze. Enuzile. Mhlolo to be sober ne? No, it's a big thing. Ngichaza ukuthi ungafeel bad. Akusinto ejwayelekile. That's why we call it a miracle. It's something. May what have you experienced today? Yes. Buela hodimo mo. Ho hongata. Jwalo ka bana ba ipuellang hore ba se ba tlohela ntho e ba neng ba e etsa ba tsuba. Gomme ba tlohela majwala. Gape batho ho hongata ho hobe. Ka neka ka hona ho hongata tsebong. Mama wena namhlanje utholeni? Mina baba ngimkama hayi. Ngidinga usizo baba mina ngizihalela nje ithotha. Wena uzihalelele ithotha. Noma idalideli. Oh, honest at least. Angisho ngifuna usizo. Yeah, that's why ngisho ngithi honest. Manje ngoba manje ngizokhuluma manje ngikhona usizo. Yeah. Wena umenje lo mntana uyakuvurva nje uzihalelele ithotha. Beka ngivurva kanje ngithi please. Ngazi mina ngiyisela ama-drill lawo. Ukungenza idrill nje la ebhodeleni la kube ngebhiwa nayo. Aye ngithela amanzi abandayo. Ngiwome. Womile. Uthi nje ngithole nje nje kahle banda. Ngazi le uzothi uma uthi. Bheka umama omuhle kanjani. Akusimi engithe baye kutshwala. Nina abaphuzi ningalwi na akusimi. Yibo. Ngithe niye kutshwala. Abo bana bathi bafuna ukuyeka. Mina ngimemezele ngathi ayibona ngisacela ungikhulekise. Uyabona lo mntana nangokusondela wenza izinto. Phuma kulento. Emathotha. Phuma kulezi zinto lezi. Uyabona kuvuka lo tshwala nangisondela kuwe mntana uyadakwa wenze kuvuka lokudawa. Bheka. But ke kulungile uzoba right. Ubonani wena namhlanje? Uthini wena today? Today, I'm because I know we should think of it was something. It's been a long time in something, almost like 12 years or something Yo. like that. So it's a great feeling what something. In 12 years. Yes. Wow. What a hot guy. You know, Satan is taking our hot guys ubayise ezintweni and bafa babancane. Sala thina abadala kwenziwani ngathi ngoba thina isikhathi sethu sesiphelile. Yeah. Ama die hard. Akuba nama die hard. Thina. Mntana wami sondela la. She's always worried about the social media. Uthini namhlanje mntana? Neenyawo sezi-right. Mezenzani inyawo? Khulumela phezulu. Neziba buhlungu bese zavuka. Mezivuvuka le nyawo. Look at them manje. Kuneenyawo manje ezi-hot ezingenadimoni. How long have you had this problem enyawo? Last of last year. Ngike la kuvuka bese kungakhona. Ah, nje uba emotional kufikela isinye kwakubuhlungu kakhulu. Because bengisebenza ngaphela umsebenzi ngoba ngifuna ukuthi makube ngempilo umuntu angitshela ukuthi umuntu oyenze le nto le umuntu osestradini sethu ibhubhele egeyidini. So mara thina mesithi siyegeyidini siyayibhubha sithule. Bayakuprofeta abakusizi. Uhlangana noJesu. Eduduza banishaya ngeenyawo. Phethwe inyawo abantu baseduduza. Namhlanje upholile. Laba abantwana bathumela abantwana bayenza ngathi bayasithanda abantwana bayasidlisa. Mandlisa abantwana. Afike nje umntwana athi akafuni kulala wena ungekho. Nawe umthanda umntwana kanti umntwana soloko uyakudlisa. Kanjani? Khuluma umntwana mina hey umntwana lo hey. Yonke into ayidlayo siyayishare. Wakuphi? Wangale leso sikhathi. Yo. Ngiyampepa lo mntwana and mina umntana wami ngaleso sikhathi akekho. Ngimnika olunye uthando lo mntana lo. Uye wanginika ukudla phambi kwayizolo. Ngadla. Isibhono bekungathi siyaphuma. Isibhono? Eh. Ukudla unesikhathi kangakanani lo mntana sifuna igama lakhe nje uneminyaka emingaki? Una-5. Bakuloye ngomntana una-5 ukunika ukudla isibhono siyaphuma. Uzongibiza mama. Into nenhlanhla kumele siyishare. Eniyagula after. Kabi. Yo. Kuleyo yabantwana. Ngifakazela. Nami abantwana bafike bathi bazodlala lapha kimi bathi gogo gogo. Ngaze ngabuzwa omunye umama wathi hawu abantwana bethu bathanda lana bahleka. And inguthi umama oyi-one walabo walabo bantwana ukhona lapho. And vele naye ngiyamazi ukuthi uyenzani. Oniyazama lapho. Siyazama. Siyazana ukuthi ubani wenzani, ubani wenzani. Oh. Njengoba nami bangazi ukuthi ngisibani. Sonke siyazazi ukuthi ubani uyini, ubani uyini. So ngifakazele endabeni yomntwana ukuthi le yabantwana ebusuku akekho uzolala. Kwangena abantwana. Kwangena abantwana kulala. Wena mebakwenzeni inyawo? Mina bebangishaya ngesitulo. Isikhathi singakanani? Isikhathi eside. Nesiyezi ngizamile abo-doctor. Isiyezi for sure na 12 years. 12 years. Nesiyezi. Hlulile amapilisi. Udoctor wangitshela ukuthi akunapilisi lesiyezi ukuthi nje ngiphuze amanzi ngidle ukudla oku-green. Yo. Then siyadamba. And lesiyezi sakhona nangiphuzile ngesizwe. Mara nangaphuzanga ngesizwe. Ufanele uhlale udakiwe ubaleke. Ubaleke. Abaningi abantu abadakwayo hayi ukuthi bazenza babalekela izinto. That's why ngingathandi ukuthi sibajaje abantu abaphuza ngoba banezinto abazibalekelayo. Wafika uJesu. Wenzani? Awashintsha konke. Ngiyafisa ukuthi ngasabhekini qhubekele phambili. Usathane bekasoloku adlala ngami ngeminyaka ngiyamphilisa. Ngithi ukhona ubaba uMbhora ngeke usangenza niks. Wazilandela yena lo mama ubaba uMbhora. Indaba yalo mama. Nangu ngitholile. Amen. Ba, what have you seen today? What have you experienced? Khulumela phezulu. Angibona nje ukukhululeka ezesendlini. Yeah. Umzimba lula manje umzimba wami. Yeah. Ngoba bengathi umzimba wami. Bongawuzwa lo mzimba. Bengawuzwa. Ngigijima. Ah. Bengawuzwa. Ngikho ngena ngapha, ngena ngapha. Ngiyazilungisa khona fika umuntu wathi umngane wakho kanti ubusejele. Yo. Njengoba ngiyejele ngiyi-20 years. Ngathi asafuni nekho asafuni namntwana. Mawuboshiwe kuphi? Mawukwephi ejele? Mina? Ngingena eMotata. Yo. NgaseMotata wangiseBarberton. Yo. Wawuboshwe isikhathi esingakanani? 15 years. Yo. Ube ku 15 years. Mawenzeni? Imoto engayenzanga. Kumele engayenzanga. And laba abayenzile babanika ama-6 years. Abayenzile bathola ama-6 years wena. Mina bathi mina ngumuntu vele imistering labantu laba. Bekunginika le 15. Abantu abayingakhi ababa? Uyi-one. Uyi-one. Yo. But today are a new creation. Oh, that's why mohlala udakiwe. Ngoba uzilethile ukuthi indaba yotshwala. Wena baba, bonani namhlanje uthi? Ah, Nami namhlanje Phakamisa ivoice. Nami namhlanje jabulile ukuba nawe lapha endlini. Ngoba nami njengoba bengilana ngizwile nje ukuthi khona into engenile la kimi. Efikile nje. Njengoba siloku sihlabelele. And hayi vele nje nendaba yokubhema lezi nendanda le hayi nale insangu. Hayi sengivele nje sengidlulekile nje manje. Angisayifuni. Awusayifuni vele? Angisayifuni. Sengiphumelela nje ngokukhonza kuphela. Userious? Ngiserious. And uhleli imini yonke ungaka ayihluli namandla, ayivuki ngamandla. Ngizwa nje ngi-right nje manje. Uzwe right. Awudingi rehab. Awudingi ukuhamba uye rehab. I-rehab hayi ngiyidingi. Umthandazo wakho uzongincedile. Usho? I'm sure. 100% futhi. Nizambheka ke nizangibhekela yena la. Wena usabuyela ushongo wena. Woza ntombazana. Eh ngifuna ukuzwa ngoba ngifuna ukuzwa ngoba this is big. Ama drugs nokuhlala sidakiwe. Hey nabafundisi bahlala badakiwe. Kunzima after church. Hey kuyapota. After church ba batshwara silalelo sesafelile. Wena uthini ngalento? Usho? Ayivuki manje ama-cramp I right. Isn't this a miracle? Yeah. Wena ubonani namhlanje uthini? What is your experience? I think more than anything else, my experience today is the gratitude. I'm very grateful because of this experience that I have today. So I'm grateful because as a person not involved in my community projects, I'm waseDuduza, this plague here, substance abuse, is a big problem. Yeah. Because siyenza ama-program recreational, amanye sports, amanye we-art, but you'd find we don't have enough participants sometimes, and it's mainly because abantu basemakhoneni babhema ama-drugs or basemathaveni bayaphuza, and we need those people to be active. Kumanje Duduza is excluded in a lot of things when it comes to sports and arts and recreation, and most of our facilities also have been deemed to be under construction, whereas they just dilapidated, they are moshekile. And Ngibona ne-swimming pool lapha. Yeah, yonke into imoshekile. And you can't really blame abantu ukuthi badle imali because noma singaziyenza izinto ama-project abe khona, there's nobody to participate because everybody is swallowed by the plague, yeah, substance abuse. So to be here and witness abantu baprofessa i-change kanje and to see them being serious, because yesterday I was disturbed ukubezwa bakhuluma ngey'nkinga zabo, and then to see them taking steps, active steps towards healing, towards recovery, I'm very grateful, I'm very proud, and I don't think any of this would have been possible without le ndlu kaNkulunkulu and umprofethi osebenza kakhulu. Ah, hayi inkokheli uyayenza inkokheli nayikhuluma. Ba wena u-experience uthini namhlanje? Okokuqala nje ngiyabonga kakhulu ngokufika kithi le eyami indima ungenze ngibelieve ukuthi kuye enkonzweni uNkulunkulu usaphila uhlezi anami ngaso sonke isikhathi angeke aze angishiye and ngibonge ngigcwalisele into ekhuluma bhuti kufuneka abantu abafana nami emphakathini wethu eDuduza uzokhona ukuthi uvule abantu amehlo baphinde bakwazi ukusuka la bakhona bakwazi ukuya phambili because esikhathini esiningi ngiyi-one ngiyasihluleka ukuthi eish wozani sihambeni endaweni eso bazothi sekazenza ngcono lo sekafuna ukuzenza uNkulunkulu wethu or ini kanjani njani but wena ube nesibindi wafika ngale wakhona ukuthi abantu bafike bakwazi ukukhuluma baningi abasazuza ngiyavuma ngiyafosa futhi ngizasebenza nami ukuthi kube nabantu abaqhubekayo beze kuzokhona ukuthi baphumelele batshintshe empilweni zabo. Uzosebenza nawo? Ngizosebenza. Ngoba le ndoda ithe yini baba uMporo ungayenzi isonto la, ngithi ah mina nginabantu la, wathi no, why ungazi thina sikhona qala thina sikhona mina yi-number one la. Mina angitshela straight wathi hayi mina yeah awuzile ekugcineni. Yeah, we don't force because into ekumele ukuthi yenzeke la, we don't force anyone. I'm not the one uthe niyidakwa. Yini ngama-drug, yibo abantu bangisukele bazela kimi. So khulumela phezulu mntwana. Ngithanda ukubonga langa lanamhlanje ukuthi ngize ngeza lana. Ngakwazi ukuthi ngihlale isikhathi esigaka ngingabhemanga. Amina ngihlala isikhathi esigaka ngingabhemanga. Ngihlala isikhathi esigaka ngingabhemanga. Ngicela ngathi uNkulunkulu angangipha amandla. Uma ngifika kule ndawo yaseDuduza la ngaqala khona ukubhema. Yini le? Yiyo le nto. Oh, ngithi into yakhona. Oh, ngathi angangipha amandla uma ngifika le Duduza, uma ngibona amajini bese ngiyawa-avoida ngendlela. Ngicela nje. Uyaqala ukuhlala isikhathi kangaka ungabhemanga? Mina ngihlala isikhathi esigaka. Angifuni ukukhuluma amanga, ngihlala isikhathi esigaka. Ngihlala ngibhemile mina. Ngihlala ngibhemile. 247. Yes. Angihlala ngibhemile. Ngivuke ngo-7. Sekuze kulesikhathi angikabhemi. Ha. It is Jesus. Ngathi kunabomama abanemali. Ithi ngifuna ukubeka izandla, ama-TV ayahamba, ama-radio, iy'pompi, iy'mali zihamba, amavili wey'moto ayahamba. It's bad. It's tough. Kubima. A very handsome, good-looking young man like this. Finance things like this. So into things like this. Nikele ezintweni ezinje. Ngezwi nje. Through the word. Through the word. Abantu bayashintsha. Only the word. uJesu osindisa abantu. Sekhona. Iningi saligcina ivangeli lokuguquka kwabantu. Abantu bayamotivate esontweni. Abantu abashintshi. Umuntu ungena phuza uphuma phuza, ungena kuma drugs, ungena i-fraudster, ungena ayisigebengu. Uphuma agraduate ebugebengwini. Azabizwa uProphet. Naba boBushiri bame ngamamiliyoni wabantu, 100 million. Wahamba wayowakha icity eMalawi. Professional fraudsters. They are called Papa. Papa fraudster. Izwi likaNkulunkulu liyathukwa today. Ama-magicians angenile. But today we have the gospel that changes lives. Ngibonile ube ukugcina ukuthi uzoma. Mosazibuza ukuthi hey lento uze awuyikholwa namanje ukuthi uphumile kulena. Yes. Ngikholwa. Awukakholwa kahle. Kuthi uhlala isikhathi esingaka. Akube sengibheme kakhulu manje. Amanje kube sengibheme kakhulu. But ngithanda ukubonga nje kudala. Silize loshona ilanga. Hallelujah. Manje injani egazini lena? Kwamanje. Cha kwamanje sisi-right, ngingazi ngifike endlini. Kwamanje sisi-right. Yabona ugcobo lungenile. Yebo la ngithi maniyeka ningayenzi yalwa. But amandla la inqobile. Amen. There is power in worship. When you worship, Baba uMboro uyabhimba, he's a professional. Unama masters kubhimbo kubhimbonology. Kodwa hey, zenzeka izinto ngaleyo voice. A professional bimbo. Bimba. I'm stretching kuqala phansi mfana wami. Ubona ungandlalela i-red carpet. Uyinkosi. Ngicela ukuthi stretch your hands towards him. And wonke umuntu la azibambe. Stretch esinye isandla uzibambe lapha I'm praying. I want you to trust God with me. And believe God. Partner with me, whether it's 1 million, whether it's 1,000 rand, whether it's 500. Just put their phone numbers and the WhatsApp. A le di kenyeng mo ke mang ka le di kentse phone number lona le ntšhebileng, just di kenye mo di phone number. WhatsApp number ke 065 842 2074, 065 842. Ngifuna ukuthi uyitshe uzitshele ukuthi angeke uyithathe lento. Iba an example, be an example. Woza nawe mama, usane appointment yokuyophuza. I'm just gonna lay hands on these two people. Ukhallethe uyajwaleni. Khipha mfana icathulo zakho. Uyabona lokho okuncane nje. Understand. Uyezwa, kuyakhipha. Uyezwa. Uyezwa. And mekungizonda kanjani nakufika la kune-demon manje kuyangithanda, kuyangilalela. Uca phansi. Ewuguqisa lo akusinto easy. Konje uthi wena mama uphatha nama-okapi. Asengikwate kakhulu. Khuluma naso, ukwate kakhulu, kwenzakalani? Mesenganele phela, uma umuntu angisho ufika la ubona ukuthi u-enough. And naso enough wenzani? Tolerate. Naso enough wenzani? But isikhalo engisibonayo ukuthi right for me. Uphathe ikhala ama-okapi amaphanga. Yilaba abathi mina ngiyi-1 by 10 ngoba slice. Lo ba slice mina mengithusi lo uyaslice kwamampela. I think I found myself a bodyguard on this one. Nabangihlupha ngiyobalandela wena. Mina ngizela ngoba ngifuna ukutshintsha. Uzela ngoba Ngifuna ukutshintsha. Ufuna ukushintsha. Yabo, ngiyafuna. Yabona manje uyazithoba, mina baba umporo ngizela. Uyabona ukuthi langeniswa. Yeah, because before makazothi mina ngekho mina. Manje uyabona ukuthi noma ngikhuluma uthi nga mina ngifuna ukushintsha. Mayingahlekisi lento, I want to change. Is serious manje, she's no longer, nakafika la she was proud of ukugwaza. But now she's no longer proud. Because the gospel is entering. The gospel of Jesus enters and changes. It changes lives. Ngifuna ukuthi usakhuleka naye la ukhona now. Open your heart for the real Christ, for the real change. Phuma le nzondo onayo. Phuma le anger onayo. Sinama-anger emasontweni, sinabafundisi abanenzondo noma mile la emipulpit, the way a buang ka baruti ba bang ka teng, wa utlwa gore motho ona ha Jesu hayo ka pelong ya hae. O na le lehloyo, ba eme ba curse another church live on pulpit le batho ba teng. But God is doing a new thing. Pray with me in this prayer. Dear God. Dear God. Now ungibhekile lapho wena ongishebile, dear God. Dear God. Touch my life. Touch my life. Change my life. Change my life. From all these addictions. From all these addictions. Save my soul. Save my soul. Heal my body. Heal my body. Heal my mind. Heal my mind. Kgale ntate Mpolo. Dala umprofeti uMpolo. Aphilisa abantu. Enyameni. Enyameni. Namhlanje. Namhlanje. Akusaphili inyama kuphela. Akusaphili inyama kuphela. Limoya. Limoya. Uyaphuluswa. Uyaphuluswa. Riyaphuluswa. Riyaphuluswa. Siyasindiswa. Siyasindiswa. Siyamamukela uJesu. Siyamamukela uJesu. Silahla ikhali. Silahla ikhali. Ungena wena Jesu. Ungena wena Jesu. Silahla ikhali. Silahla ikhali. Ungena wena Jesu. Ungena wena Jesu. Lotshwala buyaphuma. Lotshwala buyaphuma. Awuyihlala kimi utshwala. Awuyohlala kimi utshwala. Uyaphuma ngegama likaJesu. Uyaphuma ngegama likaJesu. I'm not going to drink today. I'm not going to drink today. Ha ke no nwa. Ha ke no nwa. Ke a lokoloha. Ke a lokoloha. Ka lebitso la Jesu. Ka lebitso la Jesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Today I'm born again. Today I'm born again. I'm spiritually healed. I'm spiritually healed. People are getting saved. People are getting South saved. Africa is getting saved. South Africa is getting saved. Eka lo mntwana lo, she was becoming restless and uyabona mama nangokutshela ukuthi naguquka wena uzosiza kanje. Uyambona ukuthi akasayenzi lezi zinto. Hallelujah. Uyabona umehluko ma? Ubonani? Ngibona umntwana wami bengimjwayele. Yes? Ngibona umntwana wami ngale ndlela le engimjwayele. Uyayibona lezi zinto mengazenza asekho. Le vurvayi le ngikutshelile ukuthi nakulunga wena. Hallelujah. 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 Oh yes. We've got a lot of children abagcwele enga. Bayithathe kubaba, bayithathe kumama. If you are full of anger, if you have any addiction, inbox me. As I opened the word earlier, ukhipha imali unikele, ukhipha ama-resources wakho. Kunezinto ezenzakalayo. Your life should never be the same. Ningabuyeli. Ningabuyeli. Ngizozama. Huh? Mina into engingayisho ngathi ngizozama. Yes. Ayinjalo pastor Eish, ngoba manje siyakasi manje sohamba manje sibuyele elokishini. Yabo. Ufika amagenge lawo. No, phuma kulabantu, phuma. Remember it's your life. Sesiyavala manje. It's your life. Amen. Angithi nibatholile abafowenu manje enkosini. Mina indaba ngifuna ukukhuluma amanga ngoba ngifuna ukusizakala. Amanga angeke angisize nga-next. I-change ibuya kuwe nasomamukela uJesu, you will change. But if you still have an option, it's up to you. Thina sikhulele emalokishini, mina ngikhulele eMxovu. Naseshongweni, nasenhlapho kuyadakwa lapho. Ama-drugs ayenza futhi thina mokubhenywa nama-drink. But ngisurvive. Basibhalisa nencwadi yotshwala. Huh? Sinanebhuku lotshwala nje asibusweni. Ninebhuku lotshwala? Nge-drugs iyafuneka. Ne-drug. Nge-drugs nje makuhola abantwana ubona ngaye ngemvubu ekuseni. Uzokuletha makabophuza naye. Hayi, awuze la mntana. No, this is real. Bona bofuna usiza kusiza ukuthi ukhuluma amanga. Yeah, this is real. Kuqala mntana. And sizayikhuluma ngoba sibabonke sizayikhuluma. Yes. Baba thina ngalitshwala sibusweli. Siyabukoletisa basibhale ebhukwini. Nge-grant ufika ngo-4 ekuseni sekaphethe nemvubu. And uma ngikoletisa ngiphuza naye. Kodwa na na uzobhadala ubhadala kwi-one. Yeah. And ukulanda ngemvubu manje. Nayizolo baba uMpoko ngithandazela nje bangidonsa ngesandla bebangilinde egedini ukuthi uqede. Uqede uyophuza. Azange ngize ngilingeke baba uMpoko. Izolo wenze i-miracle. Yo. Awuphuzanga nje izolo. Ye kwenzeke umhlolo izolo. Azange baba uMpoko ngiyele ngabonga ene bengithi mangithi ngithi ngiyalingeka inhliziyo ivele inenge. uJesu ke lo. Wena usale uphuza i-one izolo. Ngiyambuza. Yeah. Mengisuka lapha. Hayi mina mengifika ngivele ngathola uChiko aziphethe lidani idopi yakhe wangithelela ah, nami ngathi coach. Yeah. Ngasale ngathi gwaya abantu abadala ngathi Kahle isandla. abe sengilona. Yeah. Ngizibhemele. Uzibhema nawe uyabhema futhi. But mina ngibhema izolo. Ubhema izolo. Angibhemeli mina in public, ngibhema endlini. Yeah. Labantu laba banabantwana. Hey abantwana babantu isono la. Uthi uyeza emhlabeni uswele isibeletho ozofika ngaso. Ungene nje ngesibeletho esibolile. Ubuyima. Liyawubona muhawu wawuphulusa. Ngabe mengingamazi uJesu ngabe ngibe yini ngitshelwe isonto ngidestroyelwe yonke into. Ngabe nginjani ama drugs? Is it easy to survive? Ushiwa abantu betraywa everything. I thank God for this Jesus. Oh, Jesus. Thank you, God, for this miracle. Yenza umusa, Jehova. I pray for this viewer now, all my sons and daughters who are bound, people who must come to me, Lord, release them. Release them. Release kingdom finances. Release kingdom partners. Pour your spirit kubafundisi bonke South Africa. Pastors, prophets, teachers, preachers, evangelists, bishops, archbishops, apostles. Deliver us, God. Fill us with your spirit. Save your church. Amabonda ahlukanisa umzimba kaKristu. Marako a arwantseng kereke ya Modimo ha hele. Ka lebitso la Jesu. God, arise, let your enemies. Like the page, follow the page. God bless you.